Okunye nje ngifuna ukunikhumbuza kona amaZulu ukuthi asinaso isilo. Ya umuntu nje oyisilo kwaZulu asinaso seloku nje kwakhothama umdlokombane. Isilo nje asikakabi naso kwaZulu sizihlalele nje sizihlalele buze. Asinasilo seloku nje kwakhothama umdlokombane asinayo into ekuthiwa isilo kwaZulu. Sihleli nje without king. KwaZulu asinaso isilo. Sihleli nje dengwane, sisele nje dengwane. Ya engathi nje engathi ngingavuka umdlokombane aqhubeka sibuse ngoba sasala dengwane ngokukhothama kwamdlokombane vuka udla amadoda. Sasala nje dengwane kanjalo. Isilo asinaso. Thina sasinesilo thina. KwaZulu sike saba nesilo thina. Sike saba nesilo thina into eyayikhuluma proudly and boldly ithi yona akekho umuntu ozodla umhlaba wakithi kwaZulu. Akekho umuntu ozodla umhlaba wakithi kwaZulu ngisaphila. Thina sasinesilo thina esasivele sisukume sithi nina bosopolitiki. Nina bosopolitiki niyeyisa, niyadelela. Thina sike saba nesilo thina. Sike saba nesilo thina ebesikwazi ukuwa-confronta ama-political leaders. Siwa-confronte. Oh uyadlala wena, uyadlala wena. Selokhu kwabuza umdlokombane asinasilo thina, asinasilo. Asinaso nje isilo thina esabekwa amaRoma, isilo esabekwa amaRoma abelungu basigxisha amaringi esingawazi ukuthi awani. Asinayo lonto le isilo esilobolo mabeyingane babanye abafana. Isilo esidivoza izingane zabantu. Sithatha izingane zabantu sidlale ngazo sizidle after that sizale sidampe ezinye ayishiya hotel athi uyabuya ahambe ijuba likaNoah ezinye anze ayilobole after that eseqedile ukuzidla ayishiya kanjalo abesethi uyayidivoza. Isilo esidivozayo thina sazi ukuthi lento yokuthi ayikho idivorce sazi ukuthi thina isintu sakwaZulu. Uma ngabe ke abaphathi besintu sakwaZulu sebedivoza isintu sakuphi lesokuthi akudivorce. Idivorce nje ayikho manishadile nishadile ingunaphakade ngoba emadlozini ayikho idivorce.